Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Ngike ngaposta la ku Facebook ngithi abantu abasho izinto abangathanda ukuthi sikhulume ngazo. So ziphawulileke insizwe elalelayo, zaphawula ngokuhlukana kwazo. So ke sizolokhu sinonzula kancane kancane kulokho okubhaliwe. So namhlanje ngifuna sicacise into ethize. So uyabona kunesikhathi la khona uzothola ukuthi intombazane isifunela yona. Yes. Intombazane njani? Eyifunela wena, yabo. So kuyahluka lapho kunokuthi kube wena ufuna intombazane noma yona isifunela wena. So usazobona kuzoba nesikhathi nje la intombazane ikufuna yona. Yabo utsotso nabo ungayinakile. Awuyinakile kwakuyinaka, but nje izenzo zayo zikhombisa ukuthi lo muntu ugcwele ngawo. So usazobhekana nesikhathi esikanjalo uma ungakazi ubhekane naso. So indlela ozokwenza but ngifuna uqaphele kuyenzeka uthola ukuthi ke umuntu uzitshela ukuthi uyafuna kanti cha, yabo. Mhlawumbe intombazane izilungele isidalo, yabo. So khona amantombazane alungile isidalwa, wena uzoyitshela ukuthi ayafuna kanti anjalo, yabo. Nalokho kumele kubeke ekhaya. So uma ezifunela yena kuwena ilula ke lento, yabona, ngoba you are 80% done lo muntu ukuthi abe intombi yakho, yabo. 80% done umqeqeshi kanjani? Lalela ke. Kungenzeka futhi uyimoshe lento noma uyiqondise, yabo. So uma esifunela yena wena ilula lento. Kunamazwi nje engifuna ukukushiya nawo ukuze nje ungalokhu uyilahla into uyibhekisa le nale. Ngoba phela uyinsizwa wena kamqeqeshi, yabo. Insizwa eqeqeshekile, awenzi izokwazi zonke ezinye insizwa la ngaphandle, yabo. Awukho perfect, cha awukho perfect futhi amaphutha yawenza, usazowenza futhi amaphutha, usazowenza. Kodwa ke thina ekhaya siyakholela emaphutheni ngoba sifunda kuwona, iwona asenza sikhule ngokomqondo, yabo. So uzokhuluma uthi nike kuyena, yabo. So mangabe esela uyazi ukuthi into ekumele uyenze yina ngithi ukuthi umuntu uhleli naye usuku nibonana. Okay, mangabe sela into ozoyenza uzomtshela nje umtshela ukuthi yazi ubukeka njengentombazane ezithandayo, ubuka njengentombazane ezaziyo ukuthi ifunani, ubukeka njengentombazane ezihloniphayo, intombazane ebahloniphayo abantu. Mina iyangichaza leyo nto, yazi ababaningi abantu abawuhlobo lakho, and futhi mina ngihamba ngichazwa nanombani, but izenzo zakho ziyangichaza, yabo. So angifuni ukukuthembisa izulu nomhlaba, uyamgoqa, yazi. Angifuni ukukuthembisa izulu nomhlaba, into engazi kahle ukuthi ngeke ngize ngikunike yona. Angifuni ukukuthembisa ukuthi ngizokuthengela ibhanoyi, angazi ngabe ngilithatha phi lo bhanoyi, yabo. Angifuni ukukuthembisa ikusasa eliqhuma ikwebhizi njengoba suke sibuka kuma movie, yabo. Kodwa into ebengafisa ukuthi yenzeke phela wena uzobusihlela kahle, yabo, ukuthi mina ngizama siyabrainstorma la, yes, but wena uzobusihlela kahle into yakho usibeka ngendlela efanele, yabo. But into engathanda ukuthi yenzeke ukuthi mina nawe sicathulisane, yes, sakhe ubuhlobo sibone ukuthi impilo isithathe isibekaphi ngoba ikusasa laziwa. So angifuni ukuthembisa into enkulu kuyaba ngisayenza, yabo. But nje bengifisa ukuthi sicathulisane mina nawe sibone ukuthi impilo isithathaphi, sakhe ubuhlobo ngoba isasa laziwa. Kodwa ekuvumeni kwakho ukuthi lo buhlobo ekuvumeni kwakho ukuthi lo buhlobo benzeke, ngizokwenza ngakho konke kusemandleni ukuthi ukwenze njani ungazisoli, yabo. So simple kanjalo, uzobusibeka kahle ke wena phela ngoba leyo environment ozobukuyona yonke into inomthelela nje, ozobukuyona indlela agqoke ngayo, zonke lezo zinto. But nje ilawo mazwi okumele udlale ngawo kuyena. Ungamtshela ukuthi hayi ngiyakuthanda kanjani. No, amantombazana manje njengoba ngihlezi ngitshela ukuthi sekwashintsha. Abantu bahlezi bafunda ama-magazines ngothando. Ubani? Hello? Khona umuntu ongibhazamisayo ke. Angazi le video noma sobuye siyigadele.